Abaculi bamaskandi bagonyulwa ngokungaphatheki kahle emcimbini kaMaskand World Cup. Ngube ngalele lapha ngamukele embule emakhaya kwesimanzonzo uthula khona indawo zamaskandi. Mbule emakhaya njengoba kade sazi ngempela lephela soto esibuya kuyo. Iphela soto ekulukazi kakhulazi emabhinqa njengoba besazi ukuthi bekhona umcimbi owaziwa kakhulu ukuthi Maskand World Cup, Mpucuzeko Maskand Festival. Lo mcimbi lona ujwayele ukubophela ngempela ikakha, abanye basuke bedlala live kanti abanye suke beshaya backtracking. Le mcimbi lona usozakhela kakhulazi ugazi emabhinqeni njengoba futhi iqembu elisuke linabalandeli abaningi ngoba suke kuvotwa ilona elithola imali enkulu futhi kulomncintiswano. Kulomncintiswano lona ke ubuthe kwehluka kulokho njengoba abalandeli abaningi kakhulazi beGcomelisha bebengayibandakanyanga nalo mcimbi lo iMaskand World Cup. Uzokhumbula ngempela ukuthi iGcomelisha kanye nabahleli balomcimbi omcineka kwaba khona ngempela ungavumelani phakathi kwabo. Wagcina iGcomelisha linga-attendanga lo mcimbi. iGcomelisha ke labe selithola i-offer yokuthi liyoperforma le phesheya e-UK. Lahamba iGcomelisha laselisho ngempela ukuthi ngeke libe bikho la kuMaskand World Cup. Abalandeli baningi ke bali iGcomelisha base bethatha isinqumo sokuthi ngeke bebe khona bona kuleli lomcimbi ngoba iqhawe labo lizobe lingekho. Kunjalo ngempela abantu bebekhona ngempela kuyipucuze kodwa belivela ngempela isikhala sokuthi kukhona abalandeli abashodayo ngoba inkundla ibengagcwele phama njengokujwayelekile. Lo mcimbi lona ke kukhona ngempela abaculi abakhalile futhi ngongaphatheki kahle. Abaculi abaningi ke kukhona ngempela abangaperformanga singabala khona bona DSD nabanye abantu abaningi ngabala khona uDlubheke noNgiga noJiva abagcina ngempela bangagcina bengangenanga kodwa bebekhona ohlelweni ukuthi bazongena ugcina uzashawa 6 ekseni bengaperformanga. Abaculi abaningi ngempela sebezwakalisile ngempela ukuthi lo mcimbi ngathi ubungahlelekanga kahle. Basho ngempela ukuthi kodwa ngokwendluli babekhale ngesystem, ilungile isystem kodwa kulokhu kwabheda okunye. Omunye kumcimbi noma omunye umculi ngempela okhalile ngempela uyena uDumakahle. Uyasho ngempela ukuthi ubonile ngempela ukuthi kulo mcimbi lo ubedlaliswa injenje ngoba bekufuna ukuthi ethe ngene stage ebevela umoya wakho usuphansi. Uyasho ngempela ukuthi bekumele ngene lapha ngabo 1:45 uthi kodwa uzongena ekseni ngo5:30 uthi belokhu bebulawa amakhaza ake yena namagidangoma ethe sebengene stage besebengenawo umfutho okuzojabulisa abantu. Uthi kodwa uya understand ukuthi bekuyihloso ngempela yokuthi khona abantu abalwa naye. Abanye abalandeli basho ngempela ukuthi secacile ngempela ukuthi sekukhona ongazwani phakathi kwaDumakahle nabanye abaculi. Basho ngempela ukuthi uDumakahle engavumi ngempela ukusetshenziswa njengoba ngempela belokhu bekholelwa ukuthi uDumakahle usetshenziswa iGcomelisha ngoba naye eseqala ukulwa kanje. Mbule emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona kanti futhi abanye abaculi ngempela abandlulise ngempela ungaphatheki kahle umnikezwa naye ukhalile ngempela ukuthi lento eyenzeke lapha ngempela akayithandi. NoDlubheke futhi ukhalile nomtenziwa nabanye ke kusalindela ngempela ukuthi bekhale njengoba kukhona ngempela abangaperformanga njengo DSD kanti bekukhona nabalandeli babo bebesuke izikalo zonke eSouth Africa yonke bezobwala abaculi kodwa bagcina bengaperformanga. Nobaba umgube bagcine bengaperformanga noJiva nabanye abaningi. Mbule emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona la kwesimanzonzo. Ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.